Thokozani emakhaya, ngiyanibingelela, nibingelela uGogo Mahlase lona. Ngithi ake ngibuye namhlanje sibambe leli phupho leli lemvula. Ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi uma kukhulunywa ngephupho elihambisana ngesimo semvula kuke kuthiwe inhlanhla, kodwa leli phupho lingasho okunye, lingasho ezinye izimo uma kuwukuthi siyajula ngalo. Namhlanje-ke ngithi ake ngijule kancane kulona. Uma siphupha imvula, uthole ukuthi uphupha imvula iyanetha, umi kuyona iyakuthola amachaphazelo ayo, amaconsi emvula akwenza ukuthi ube manzi. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona inhlanhla eniselwayo kuwena, inhlanhla yakho nempumelelo iyaniselwa kabusha. Kugezeka konke okumnyama okade kukuvimbile, kuvuka inhlanhla yakho ivuka kabusha ukuze ikusebenzele. Impumelelo leyo, iphupho elihle. Uma kuwukuthi uphupha umi emvuleni, kodwa manje amachaphazelo, amaconsi emvulo awakutholi, awubi manzi, womile, iyakugeja imvula. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona izimo zakho eziyinhlanhla kuwena, eziyimpumelelo kuwena, eziyibusiso kuwena, ezikugejayo. Kusuke lokhu kuchaza ukuthi kumele kube khona isimo lapho usukuma khona ukuze uthole ukuthi yini ndaba ugejwa inhlanhla yakho. Uma-ke kuwukuthi uyaphupha lana, uphupha usendlini, uyayizwa imvula iyakhala ophahlweni lwendlu, noma uyayibona ungaphakathi wena endlini liyana. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona inhlanhla nempumelelo ezovelela ikhaya lakho, kukhona inala ezovela phezu kwesimo sekhaya lapho ozalwa khona, kujabule wonke umuntu. Uma kuwukuthi uyaphupha imvulo ehamba nezivunguvungu, ehamba nephepho, umoya onamandla, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona izikhathi ezinzima ezizayo empilweni yakho, lapho kukhona ubunzima obuzodidisa impilo yakho, ubone engazuthi indlela eya phambili awusayiboni kahle. Uma-ke uphupha imvula enamandla ihamba ney'khukhula, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona ulaka labantu abadala olukhona ekhaya, kukhona lapho wena noma abantu bakini abangenzi kahle khona, kumele kusukunywe kutholakale ukuthi yini le edala ulaka kwizidalwa zasekhaya. Uma-ke kuwukuthi uyaphupha, uphupha uthingo lwenkosazane, lokhu abakubiza nge-rainbow, lana kusuke kusho ukuthi izinto zakho zinhle kakhulu, kukhona okuhle okuzayo empilweni, impilo iza nempumelelo, iza nenhlanhla, okuhle kodwa lokhu. Siyathokoza kakhulu emakhosini, sithi akube mhlophe kudede ubumnyama, sithembe ukuthi kukhona lapho ekucaca khona, sithi akudede ubumnyama kube mhlophe njalo njalo makhosi.